Sanibonani siyanibingelela lapha ka-TikTok. Ake sike sichaze iphupho namhlanje lapho uphupha khona uzibona ugijima ephusheni, okungenzeka ugijima ku-gravel noma ugijima emgwaqweni lapho kuhamba khona izimoto. Uma ngabe uke waphupha iphupho elinjalo, lelo yiphupho elisuke likukhombisa noma-ke lichaza kuwe ukuthi wena unesifiso sokunqoba izingqinamba obhekene nazo empilweni. Kwabakholwayo-ke kusuke kuyiphupho elisuke likhombisa ukuthi ezweni likamoya kunokuvimbeka okukhona ekukholweni kwabo. Uma kumele athandaze, uthola ukuthi akakhoni ukuthandaza, uyasihlehlisa isikhathi sokukhuleka. Kulabo abakholwayo lisuke libika lelo phupho ukuthi akuhambi kahle ezweni likamoya. Uyabona nje masifunda iBhayibheli encwadini kaMathewu, uma sifunda iBhayibheli encwadini 1 Corinthians 9 satha nje u-24 nakodwa. Isihloko sithi isigijimi senkolo. Lapha ku-24, anazi yini ukuthi abagijima ngokuncintisana bagijima bonke, kepha munye owamukela umklomelo? Gijimani kanjalo ukuze niwuthole. Ukusho manje uma uphupha ugijima kusuke kusetshenzwa ezweni likamoya. Uma uphuphe ugijima kahle uloku amandla unawo, lokho kusho ukuthi kulolo hambo lakho lwenkolo uzonqoba. Kodwa uma uphupha ugijima uphelelwa ngamandla uyakubikela lokho ukuthi kulolo hambo lwakho lwako-spiritual uzophelelwa amandla. Lapha-ke sichaza amaphupho, abantu abaphile abantu. Inkosi yomusa inibusise. Amen.